Sanibonani bafowethu, sanibonani ngani zakwethu, ngethembe niyaphila le iMaisha Online TV. Ngicela ukuthi nicofoze subscribe uma ukuthi uyaqala ungena nombukiso wethu. Kanti-ke ngani zakwethu, umuntu ekhala ingqalabutho iciko ngasenkanjengomfandimweni somculo amaskandi, umuntu ekhala uMfowamagobane. Uthi udlulise ukukhathazeka ukuthi bekune-page belilokhu lizungeza nje abantu esebeze balifollowa bey'tshela ukuthi uyena, kanti cha akusuye. Uthi yena bengekho ku-Facebook, ukhani ezoba ne-page njengamanje kune-page elivuliwe, umuntu ekhala M Legis Nathe, lapha sezotholakala khona umlandeli ney'ngane zakwethu. Kodwa-ke nansi ividiyo iyalandela ezichazela ngokwakhe, ningakhohlwa ukusubscribe ngane zakwethu. Danko. Sanibonani enhla nasezansi kulo lonke likaMthaniya, umuntu ekhala onibingelelayo. Ngiyalwazi udaba. Njengoba ngila nje ngibonga ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngize ngilithole ithuba nami lokuthi ngizonitshela ngomuntu ekhala ukuthi njengamanje wenzani, futhi okubaluleke kakhulu engifuna ukuzokuthula kini indaba ye-page bafowethu. I-page selingihlukumezile nami ngoba bengumuntu ongekho mina kwi-page ku-Facebook nje angikho. So-ke ngimangalile mase ngithola ukuthi kune-page lami elisebenzayo, abantu abalilandela kakhulu njengoba bey'tshela ukuthi lami. Cha, namhlanje ngizonichazela ukuthi njengoba nibona-ke leli page enilibonayo njengamanje, ngizothula lona-ke ukuthi njengamanje umuntu ekhala nizomthola kuleli page. Alikho futhi elinye nizobuye nilithole ngaphandle kwaleli. Umuntu ekhala M Legis ilona page-ke nizongithola kulo manje mangabe ukuthi bonke abangilandelayo nabangifollowayo bazongithola kulelo page. Ngasho nje ukuthi ngikuqinisekisa ukuthi kuwo wonke nje ama-digital ngizongithola kuleli page. Kuwo wonke nje into ezobe ithinta umuntu ekhala ngizongithola nje kumuntu ekhala M Legis, iyona page lami-ke lelo lizobe lisebenza. Ngizocela nje kakhulu-ke kubo bonke abangilandelayo nabangifollowayo ukuthi i-page lami-ke liqinisekisiwe ukuthi onke umuntu ongilandelayo uzongithola kuleli page. Ngibonga kakhulu-ke nasebeqalile ukungilandela. Ngithi nabanye ngiyacela futhi ukuthi abangilandele bengifollowe. Umuntu ekhala konke abakudingayo bazokuthola kuleli page. Inamba enizoyibona la kuleli page iyona nombolo-ke nizongithola kuyona uma ngabe nidinga ukwazi ngokuthi umuntu ekhala wenzani nini ngasiphi isikhathi. Ngingajabula kakhulu uma ngingaba ningangilandela ningifollowe. Ngibonga kakhulu.